Mina ngiyibone nje iqala le trend. Kwasho ukuthi manje le ndoda ngiyayazi yabo. Sake sahamba nayo sasengomeni kaZolonke oyimina uNjoko noCevuzile. Hey sahleka saye safika eThekwini engathuli. Athi uyabona mina la. Mina unkosikazi wami mina nje angihlali naye nje mina ngimgcina nje ekseni ngiyavuka ngiyohlala kwagogo. Lo ngibuka izinkukhu lo ingena iphuma la endlini alethe ukudla mayeqeda ukuletha ukudla akaphuma ahambe futhi nezingane nje angifuna ukuhlala nazo ngihlayela ngedwa nje kwagogo ngihlayela mangiqeda lapho ngiyoqoqa inkomo ngifaka esibayeni ngiyabuyela kwagogo banginika ukudla kwasihlwa ngiyadla mangiqeda ngiyahamba ngiyolala bese simbuza ukuthi manje indoda ke ngoba ungahlali naye nje unkosikazi wenze njani makuthiwa niye edolobheni niyothenga igross athi hayi uhlala le mumva eBackseat uzohlayela nami phambili yini azoyisho kimi uhlala le uhlala le eBackseat ha uzongifunda umqondo mayehleli nami la phambili akahlalele mama uhamba la edolobheni hamba ngemuva yimi engihamba phambili mina engimele ngimbonisa indlela ngiholo uyena mina uyahlekisa uFalabo bafethu angifuna untshela manje yabona uFalabo ungahlala naye ishow yonke akabhori leya muntu kodwa ngendlela athula ngayo hayi manje ingakho abantu bethi hayi le ukuthi nanokuthi iyatrenda nje hayi ayikwazi lokho wena futhi ayinandaba hayi uFalabo bafethu hayi uyena mjithe kumina ngabe simnikeza ama flowers akhe ngempela esaphila lo yamuntu yena is talented very talented kwathi mangabe sisuka eGoli sisuka nje eGoli siyahamba manje sibheke eThekwini vele kangithi hayi uCevuzile afonela unkosikazi wakhe amfonela hayi sithule manje silalele uyamfonela yabona uyacheck ukuthi ba right neka ithule nale ngimambana hayi thema eqeda wathi hawu ubani obumfonela athi hayi no unkosikazi bengimchecka nje ukuthi ba right yini wathi hawu mina uyaphela nje u3 days ngingafonile athi hayi uyaphela nje u3 days ngingafonile ngibafonela after 4 days nakhona futhi abanayo inkinga hayi ufana wafetha ngeke athi hawu cha ke mina uyaphela nje u3 days ngingamfonele manje ke yabona le trend lena iyaconfirma ngempela lento ayiyo uFalabo hayi thina sinenhlanhla ukuthi sibe naye yabona mangabe esevukwa yile nonchalantism yakhe hayi bafowethu hayi ayisekude kuphela insizwa kwaZulu